Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Babunsibanda ukubingelelayo othi uJesu Kristu inkosi. Ngiyambonga uNkulunkulu kakhulu ukuthi aphinda sihlanganise namhlanje insuku ziwu-25 ku-August kuwo lo nyaka u-2023. Siyamdumisa ngendlela emangalisayo. Ngibonge kakhulu ukuthi ningenile na-like i-page, ningenile futhi na-subscribe, kodwa bambalwa abasubscribile. Ngiyacela ukuthi niqhubeke nibacele abantu basubscribe. Nokunye engicabanga ukuthi kuzosisiza silakhe ikhaya lezwi. Ngiyacabanga ukuthi abantu ofisa ukubafaka ekhaya lezwi ubalayele noma bathumele i-link engithumelele yona ekuseni yokungena ku-YouTube. Umthumelele umuntu i-link akwazi ukubona ukuthi siyatholakala ku-YouTube. Ngandlela thize lokho kuzokwenza kakhulu laba bantu abezinga elithize basibone ukuthi asisele nathi kakhulu emuva. Siyasebenzisa inkundla zokuxhumana ezihlukeneyo. Ngakho-ke umnikeze umuntu i-link umtshela ukuthi hayi awungene lapha. And ngizwe kumnandi kanjani ukulalela ubufakazi ubulalela ku-YouTube. Kumnandi ukulalela ubufakazi ku-YouTube. Hayi akungene ku-YouTube wena ongakangeni. Uzizwe kade ufakaza ukuthi ufakaza kamnandi kanjani ku-YouTube. Ngiyacela. Futhi-ke ngiyacela laba bantu abaphumela phandle maberekhoda. Ngicabanga ukuthi angisezubafaka ngoba kunomsindo owenzakalayo. Kufanele sifake into eyiquality ku-YouTube. Uma phela ufakaza ubuso basezulwini. Uma ufakaza izulu abantu abalazi, uJesu abamazi bamzwa ngawo ukuthi wenzani. Ngakho abakwazi ukumuzwa ngawo uJesu ukuthi wenzani, kodwa wena ubungenzi into esezingeni eliphezulu. So-ke ngiyacela khona abanye abarekhoda kanti khali radio. Arekhoda umuntu kunomsindo othize. Qala phansi nje urekhode mosuphazamisekile. Kuyenzeka lokho kunoma ubani. Ukuze sifake ku-YouTube into esezingeni eliphezulu. Ezokwenza nomuntu afise ukulalela, afise futhi ukuba ingxenye yekhaya lezwi, afise ekugcineni kwakho konke ukuba ingxenye yasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Hayi batshele nje abantu, batshele noma yikuphi nasebandleni lakho ukuthi hayi ngena ku-YouTube noma kubanikeze i-link. I-link isiza la. Awungeni kwamanye ama-sites, awuboni iy'thombe ongafisi ukuyibona, awuboni iy'thombe zabanqunu. Ungena la kulo muntu ofuna ukungena kuyena, uthole nobufakazi, uthole konke, uzilalele nawe uzizwe, wazi ukuthi ulalelwe umhlaba wonke lapho bezwa khona isiZulu. Kufanele singakukhohlwa lokho ukuthi phela abanye abaningi isiZulu abasazi, kodwa lapho sizwakala khona isiZulu uyezwakala. Angisho ukuthi wonke umuntu akaqhamuke ezofakaza ngoba efuna ukuphuma ku-YouTube. Fakaza ngoba uNkulunkulu eshilo, ngoba uma ufakaza engashongo ukuthanda wena, lobo bufakazi buzosilimaza, buzolimaza i-image yezulu noma i-image yasezulwini, buzolimaza ne-image yekhaya lezwi, bulimaze ne-image yebandla. So-ke ngena ngoba uNkulunkulu eshilo ukuze ubufakazi bakho bube nomsebenzi, ngesilungu bube ne-impact. Abantu basizakale bamthanda uJesu, bamfuna uJesu esimkhonzayo la ekhaya lezwi, esimkhonzayo entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngibongeke kakhulu uniphakamise izwi kakhulu uma ngihambile ngisemabhrentshini, abantu abafakazayo bakhulumela phansi. Siyacela nikhulumele phezulu. Omunye wakhomenta ku-YouTube wathi abafakazayo bakhulumela phansi singabezwa kanti ubufakazi babo siyabuthanda. Ubufakazi ibona obukhulise ikhaya lezwi ngalendlela. Bebona abantu ukuthi sikhule kuNkulunkulu ophilayo, sikhule kuNkulunkulu ophendulayo, sikhule kuNkulunkulu osithandayo nosizwayo. Bafise nabo ukuba ingxenye yekhaya lezwi ukuze bakhuleke kulo nkulunkulu owadala izulu nomhlaba, uNkulunkulu ka-Abrahama, uNkulunkulu ka-Isaka, uNkulunkulu kaJakobe.
umnini mandla onke othi uhlale ezulwini, isihlalo sakho usibeke ezulwini, inyawo umhlaba uyisenabelo sezinyawo zakhe. Ngiyabonga kakhulu. uJesu Kristu uyinkosi. Ake ngikhuleke bese siqhubeka nenkonzo yethu. Masiguqe sikhuleke. Baba wethu osezulwini, uNkulunkulu wethu nomusa, dwalala phakade, ngiyazithoba phambi kobuso bakho. Namba abantwana bakho, siyabonga ngakho konke osenzele khona, sibonga nosuku. Ngiyacela Nkosi uqhubeke ube kanye nathi kule nkonzo. Ngiyacela ubasize abantwana bakho bakwazi ukushumayela ivangeli kakhulu Nkosi, ngakho ukuhambisa ilink ezindaweni okufanele iye kuzona. Balishumayela ivangeli kakhulu, ngakho futhi ukusubscribe baze baphinde balike ipage, ngoba lokhu kunomthelela ekungeneni kwabantu ekhaya lezwe. Siyakubonga ke Nkulunkulu wethu ngakho konke. uNkulunkulu ezulwini, uNkulunkulu emhlabeni nasezinzulwini zonke. Sisemkhosini usuku lwesithathu. Nkulunkulu wethu siyabonga. Ngiyacela nje Nkulunkulu wami ngomusa wakho ukuba uprotecte wonke umuntu okhona ekhaya lezwe, wonke umuntu okhona entabeni yendlu kaJehova kuyabonelela. Usiphathele bona Nkosi. Mina ngidalanga muntu, angikwazi ukuphatha umuntu. Mphathe Nkosi ngomoya wakho ingcwele. Leli bandla entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa lingelakho. Mina nginalo ibandla, angikaze ngifele umuntu, kodwa wena wasithenga Nkosi ngegazi lakho wasifela. Ibandla lakho ke leli liphathe Nkosi ngendlela ofisa ngayo, liphathe ngomoya wakho ingcwele. Siyabonga ngoJesu ophilayo. Busisa bonke abantwana bakho, kakhulu abasekela lo msebenzi. Ngiyacela Nkosi ubabusise, idingo zabo uhlangabezane nabo njengoba ushilo kumahubo 103 uverse 5. Wathi usuthisa ukulangazela komuntu ngokuhle, suthisa ukulangazela kwalona loyo. Singekhohle ukuthi ubekile imigomo. Wathi masifune iqala umbuso wakho nokulunga, ukuze konke kunezele kithi. Omunye umgomo obekile Nkosi yilowo ukuthi kufanele sikuvume ukuthi uyinkosi. Bese masikhule kuRoma 10 verse 9. Bese sivuma izono zethu ukuze ukwazi ukuthi usisize. Kwangathi kungaba yilona lo angayibamba leyo mfihlakalo. Sizivume, sizishiye ukuze sithole umusa. Sicela ngoJesu Kristu inkosi yethu ephilayo. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Siyambonga ke uNkulunkulu wethu kakhulu, bangcwele siyamdumisa. uNkulunkulu ezulwini, uNkulunkulu emhlabeni, uNkulunkulu ezinzulwini zonke. Sizoqhubeka la sigcine khona izolo. uNkulunkulu uthi ake ngiqhubeke sikhulume ngaleli gama uJesu Kristu uyinkosi, ngoba abantu bayadideka. Kusho ukuthi asizofunda ngamahubo 103 uverse 1 kuya ku5 nje wabesenza. Sizofunda ke namhlanje abasePhilip chapter 2 verse 9 kuya ku11. Bese siye eTestamenteni elidala sibuka ukuthi lento ayiqali ngoJesu, ukuthi kuthiwa uJesu Kristu uyinkosi. Kade yaqala. Hayi khona abantu badideka, abamelene nayo abazi ukuthi bamelene nobani. Ayake sifundeke abasePhilip chapter 2 uverse 9 kuya ku11. Ngalokho ke uNkulunkulu wamphakamisa kakhulu, wamnika igama eliphezulu kwamagama onke. Verse 10, ukuze kuthi ngegama likaJesu amadolo onke aguqe, awabasezulwini nabasemhlabeni nabangaphansi komhlaba. Verse 11, nezilimi zonke zivume ngokuthi uJesu Kristu uyinkosi, kube inkazimulo kuNkulunkulu uyise. Kubhalwe ngamagama amakhulu, uJesu Kristu uyinkosi. Zonke izilimi kufanele zivume. Sikhulume kakhulu izolo, sigxile endabeni ukuthi isivumo lesi akusona isiqubulo. Yethemba niyibambile leyo. Ngeke ngezwe kulezi inkonzo ezidlule sihlangene abanye bethi ngiyanibingelela ngesiqubulo esithi. Cha bazalwane, akusona isiqubulo, ngiyacela. Akusona isiqubulo, isivumo. Siyavuma,
sivuma uNkosi uJesu. Ake siyeke eTestamenteni elidala ke siyibheka le ndaba yenkosi yethu uJesu Kristu ukuthi kanti yaqalaphi le ndaba yokuthi uyinkosi. Uma sivula lapha amaHubo chapter 93, amaHubo chapter 93, sifunda nje uverse 1 noverse 2. uJehova uyinkosi, wembethe ubukhosi. uJehova wembethe ubhinca amandla, nezwe limi liqinile lingazanyazanyiswa. Isihlalo sakhe sobukhosi simi siqinile kwasendulo, wena ukhona kwaphakade. Yabona ukuthi kuthiwa asithi uJehova uyinkosi. Noma mhlambe lana akushiyo ukuthi asisho, kuyafundwa nje, angiphinde. amaHubo 93 verse 1 and 2, uJehova uyinkosi, ngizobuya kulona. Wembethe ubukhosi uJehova, wembethe ubhinca amandla, nezwe limi liqinile lingazanyazanyiswa. Isihlalo sakhe sobukhosi simi siqinile kwasendulo, wena ukhona kwaphakade. Uma siya-ke kumaHubo 96, iHubo 96, sifunda uverse 10. Uthi, thanini phakathi kwabezizwe, uJehova uyinkosi. Thanini phakathi kwabezizwe, uJehova uyinkosi. Izwe lihlala liqinile. Leli gama ukuthi uJehova uyinkosi lenza izwe lihlale liqinile, lingenakushukunyiswa. Uthetha amacala ezizwe ngobuqotho, uverse 10 loyo weHubo 96. Thanini phakathi kwabezizwe. Kuthiwa masisho phakathi kwabezizwe sithi uJesu Kristu inkosi, usezothi omnyane kuthiwa uJehova, ngiyaya lapho. Kusho ukuthi laba bamelene nokuthi uJesu Kristu inkosi abanjani? Abezizwe. Kuthiwa masisho-ke phakathi kwabo sithi uJehova uyinkosi, ukuze izwe lihlale liqinile lingenakushukunyiswa. Uthetha amacala ezizwe ngobuqotho. Athi uverse 11, malijabule izulu, umhlaba uthokoze, malihlokoma ulwandle nokugcwala kwalo. Yabona mawuthi uJehova uyinkosi, lezi zinto ziyahlokoma. Mawuthi uJehova uyinkosi, izulu liyajabula. Mawuthi uJehova uyinkosi, umhlaba uyathokoza nolwandle luyahlokoma. Mawuqhubeka lithi mawenama amasimu nakho konke okukuwo, ijabule imithi yonke yehlathi. Indlela elihamba kabanzi ngayo leli gama uJehova uyinkosi. Uverse 13, ebusweni bukaJehova ngokuba uyeza, yebo uyeza ukwahlulela umhlaba. Yakwahlulela izwe ngokulunga nezizwe ngokuthembeka kwakhe. So-ke lithi-ke leli gama, thanini phakathi kwabezizwe, uJehova uyinkosi. Usezothi komunye, pho yini lena nithi uJesu Kristu uyinkosi? Asiyeke laphaya encwadini kaMathewu chapter 28. Sizwe lapho ethi uJesu kuverse 18. uJesu wasondela wakhuluma kubo wathi, ngiphiwa amandla onke ezulwini nasemhlabeni. So ngesikhathi ephiwa amandla, uphiwa amandla nawe gama, waphiwa onke amandla. Ngiphiwa amandla onke ezulwini nasemhlabeni. Verse 19, ngalokho hambani nenze izizwe zonke abafundi, nibabhaphathise egameni likaYise nelendodana nelikaMoya Ngcwele. Verse 20, nibafundise ukugcina konke enginiyale ngakho. Bhekani mina nginani izinsuku zonke kuze kube sekupheleni. Okunye kwesibafundisa khona ukuthi uJehova uyinkosi. Kodwa manje uJesu uthi usenjani? Usephiwe onke amandla. Uphiwe onke amandla uJesu. Jesu uyinkosi, uphiwe onke amandla. Manje-ke uma siya kwabaseFilipi esiqale kuyena uverse 9, uthi ngalokho uNkulunkulu wamphakamisa kakhulu, wamnika igama eliphezulu kwamagama onke. Leli gama lingaphezu kwawonke njengamanje. Yingakho uverse 11 ethi uma izilimi zivuma zithi uJesu Kristu uyinkosi, kuba inkazimulo kuNkulunkulu. So njengamanje uBaba
ngamafushane nje masilinganise singathi uthatha umhlala phansi wayesephakamisa indodana wathi indodana ngikunika konke uthi uJesu ngiphiwa amandla onke ezulwini nasemhlabeni lapha kuMatthew 28 uqala ku18 ngiphiwa amandla onke ezulwini nasemhlabeni. Philippians chapter 2 verse 9 wayesephakanyiswa wanikwa igama elingaphezulu kwawo onke amagama. Leli gama uthi verse 10 ukuze kuthi ngegama likaJesu amadola aguqe awabasezulwini awabasemhlabeni nabangaphansi komhlaba. Besilimi ziyavuma njengoba kodwa bakithi siyavuma sithi uJesu Kristu uyinkosi kube inkazimulo kuJehova. Yayizwa ke manje so asisasho ukuthi uJehova uyinkosi sesithi uJesu uyinkosi uJesu Kristu uyinkosi bese udumo luya kuJehova ebekade eTestamenteni elidala kuthiwani uJehova uyinkosi. Angakaqedi ukuvuma kwenkosi sisabuya la sisazoyicacisa wakusafana ngibuyele kulawa yake manje sesibuka ukuthi uma uthe uJesu Kristu uyinkosi kwenzakalani emhlabeni kwenzakalani mawubiza nje lelo gama yini yenzakalayo. uNkulunkulu abe nawe, uNkulunkulu akubusise sisagoqa sikhulela. Babolungileyo uNkulunkulu wethu nomusa siphambi kobuso bakho siyaguqa siyakhothama siyabonga. Udumo lonke silinikeza wena sithi uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Ubaba uNzibande ovalelisayo uthi ube nentambama enhle uJesu Kristu uyinkosi.